Ubuyile uLindo use-broke, easy come easy go and njengamanje uthi ufuna uplan. Uthi ufuna amadayimani. Yazi umngane wami angiyithandi le mpilo le ayiphilayo but ngizomsiza. Asiqale. Wena nje mfethu uthatha i-advantage ukuthi sabangani yazi. Step 1, lalela ukuthi sifuna i-mall njengamanje. And i-mall esiyifunayo kumele kube ukuthi i-mall encane. Hhayi lama mall amakhulu aphaphayo uyezwa. And kule mall kumele senze sure ukuthi sikhona isitolo se-jewelry. And kumele senze sure ukuthi kule sitolo kuna 2 exits yezwa. Understand ukuthi kule mall esifunayo kumele kube ukuthi i-police station it's either 5 kilometers or 20 kilometers away from i-mall. And kumele senze sure ukuthi le mall le esiya kuyona ku-showcase ukuthi every Saturday igcwele. Okay fine, i-mall siyayithola-ke and siyayithola i-mall ayiphithizeli, siyayithola i-mall ayikho nkulu, siyayithola i-mall isitolo sakhona se-jewelry sihlezi singagcwele. So akekho umuntu uzophazamisa umsebenzi. Mina nawe sisaku-step 1, understand ukuthi wena uyozwana naleya mall. Wena uzokuthandana naleya mall kuzoze kuthiwa uyahlanya kini. Understand ukuthi wena for 3 weeks ngikufuna laphaya. Ngisho noma kuthiwa uhamba nentombi yakho, uhamba nengane yakho i-side chick, whoever, noma kuthiwa uyoshela, kodwa wena everyday uhleli kaMagensteen ubuka lesa sitolo. Into yoyihlanganisa lapha ngifuna wazi i-security response time yakhona. Because usually kwisitolo kuthatha 6 minutes ukuze i-security to respond. Ngifuna u-understand ama-shift abo ukuthi ashintsha nini. And okubaluleke kunakho konke ngifuna wazi ukuthi ngo-9 benzani and then ngo-3 benzani. Because understand ukuthi izona zikhathi lezo zokuvula uvale i-vault. Yazi it's been a month manje ugebhile kulesa sitolo, you already have the information. Hamba uyohlanganisa amajita-ke manje. Hamba uye emajideni ufike neplani, ufike nento ephathekayo. Kodwa futhi ungahlanganisi noma uluphi uvuco. Ungathathi umuntu ngoba nakhula nidla iqeda ndawonye. Awukahle. Hlakanipha-ke Lindo and understand ukuthi you need abantu aba-highly skilled, not just anyone, yes. Number 1 kuzobe wena u-mastermind, umuntu oze noplan. Number 2 sizombiza ngo-ghost, kuzobe umuntu o-very skilled when it comes to ama-computer. Number 3 sizombiza ngo-spider ngoba lo muntu uyena ozo-offerisha i-team i-motivation. Sidinga umuntu ozovula isicabha kuqala, sidinga umuntu ozoya kwi-vault kuqala because wena uzosaba. And then number 4, we need ushaya spam wethu. We need umuntu ozokwazi ukuhandlisha abantu, ahandlishe ne-security. And then number 5, we need o-driver bethu. Wena Lindo for 3 weeks uvuka ekuseni ugqoke ugibele uhambe uye kaMagensteen. Ufike u-order ikhofi lakhe elibizayo, uhlala phansi and you monitor lesiya sitolo. Mina engizokwenza ngizohlanganisa u-team B iy'mpatha zethu. And u-team B ubalekile, u-team B uzokwazi umina, uwena nalo mjida we-IT kuphela. Into engiyithanda ngawe wena Lindo is that already isitolo usuyasazi. Uzobezwa-ke ama-comment, uphu inside man, uphu inside woman, igig enjani engenamuntu wangaphakathi. Relaxa, lowo muntu sizomcreator phambili. Yazi ukungena kulula, ave kulula ungena e-mall. And ungena kuleso sitolo leso uyakusona kulula nakho, ave kulula. Ukuphuma boy. Uyadlala wena. Into engishoyo mina ukuthi ngena kwi-website yale mall othi wena ufuna ukuyishaya and then udownload i-floor plan yakhona. Le floor plan uzoyazi njengoba uzazi wena. Le mall kumele uyazi njengoba uzazi wena because ama-exits kumele uwazi angakephi. Yiziphi iy'tolo eziseduze nale sitolo se-jewelry ufuna ukushaya. Yes, download i-floor plan boy. Ngoba ungena kulula, ukuphuma. Finally selishayile usuku olukhulu, u-driver wethu esimqashile useyihlanganisile imoto. Ungabusabuza ukuthi imoto uyithathephi, wena ngena emotweni siye mall, siyosebenza manje. Lalela, u-ghost uhambe kuqala. Wafike wayohlala kaMagensteen,
wa-order itiye, wavula i-laptop, wathatha ubhaka wakhe, wawubeka phansi. Inside kwisikhwama somuntu wethu we-IT, lo ohleli ka-Megan Bean with i-laptop yakhe, kukhona ijema. Siyafika emoli, siqonda straight kule sitolo esiyakusona. Siyangena esitolo. Ubaba security of course uzosilandela ngoba akasithembi sabantu abamnyama sizongena esitolo sama-diamonds. Siyafika ngaphakathi, uSpider namanye amajida bakhipha iy'nduku zokuqhweba. Of course umuntu uzoyitshela ukuthi amakhamera anibona nazinabhayizi. Khumbula-ke siphethe uGhost, umjida wethu wamakhompyutha. Remember, uGhost uhleli ka-Megan Bean opposite isitolo sejewelry. Uzosibona siqhamuka a-activate ijema. After that yonke into eyisignali around le area izocisha, izoblockeka. That means ukuthi i-network ayisebenzi, u-Bluetooth awusebenzi, abakwazi ukufona, i-panic button iyacisha, i-CCTV amakhamera ayacisha. Yonke into eyi-security to counter lento esizoyenza izocisha thanks to uGhost nejema yakhe. Awu-ke uGhost wenza umsebenzi wakhe. I-CCTV iyacisha, i-panic button ayisasebenzi, ijema iblokha wonke ama-signal. Once you pull out iy'nduku zokuqhweba, abantu will panic sebebona ukuthi something is going on. And then uShazbam wethu will get a chance to shine. Uzocela abantu ukuthi abalale phansi. That includes ama-employees esitolo, that includes ubaba security ngoba i-mistake yakhe yokuqala ukuthi angene ngaphakathi ngoba ebona thina siyogcwala isitolo. And then once abantu sebelele phansi, the rest of amajida bazobe sebevula konke lokho kulana baloke befake ekhwameni. Make sure ukuthi labantu abalele la phansi bagadiwe and they feel as comfortable as possible. Asifuni kube khona umuntu ozoyitshena ukuthi uzobe yihero. Hlakanipha-ke linto and understand ukuthi wena awuzele lezi zinto ezilapha ku-display. Wena uzocela imanager ukuthi ihambe nawe nyanga emuva eback niyovula i-safe. And then masuvule i-safe, you will leave imali ozoyifica lapho. Wena you will only take one thing from the safe. Nayi into oyizele lapho we. Thatha ama-diamonds wena from the safe, millions worth of diamonds. And then mesuthatha isitake esisodwa semali. Leave the rest. Lalela-ke linto cause the steps sibalekile. After taking ama-diamonds and taking isiteke esisodwa semali, uzobuyela back kumajida. Amajida obvious abhizi ayatapa. Wena into ozoyenza uzoya emajideni, ufike uthatha ama-tear gas wonke, ufike uwavulele uloku waphosa in every corner of the store, including i-back room, including ama-bathroom. Obviously i-tear gas izoqhuma, i-smoke sizogcwala the whole room. Every room lapha kuleyo jewelry store igcwele i-smoke se-tear gas. Abantu baxinekile njengamanje. Uzohamba-ke linto uye kubaba security, ufike umsungumise, umthintithe, uzumbuze ukuthi u-right yini akalimalanga. Ukhiphe i-face mask, lo obuzoyiqoka wena, umnike yona uthi akaqoke because i-tear gas izomxina. And then mesuthatha le stack semali, wonke umuntu ebuka, ufike usifake ephaketheni yakhe. Wenze sure ukuthi wonke umuntu uyabona the time wenza leyo nto. After that, bazoyitshena ukuthi uyena inside man yenu. After the whole room isigcwele ismoke, uzohamba uye ku-Team B wethu, iy'mpatha zethu ebeyicuthe inside the diamond store since the very beginning singena. Uzovula iphesi yasisi, ufake ama-diamonds phakathi. And then, and only then, uzobe sekuyisikhathi sokuhamba. I told you ukuthi ukuphuma kunzima. So the only option eninayo ukuthi niphume kwi-diamond store, nibaleke. Ayikho enye option. Fonina, ayikho. Already i-floor plan niyayazi, i-mall niyazi njengoba nizazi mina, you know where to go njengoba nibaleka. If you're lucky enough ukwazi ukubaleka uzofike outside, udrive uzobe kulindile, ngene emotweni niyahamba. Iy'mpatha zethu of course izokwenza ngathi zi-in shock, ziphume nazo zibaleke, no one will notice. uGhost uzothatha i-laptop ayifake kubhaka, agaxe ubhaka usiyohlangana ney'mpatha, uthathe iy'mpatha ngemoto bayahamba.